Sawubona unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila kakhulu ngicela uzichaze ukuthi ubani? NginguVanessa Wangobese, I'm Mrs. South Africa semi-finalist 2024. No, ngiyabonga kakhulu mfowethu ngicela nje ukubuza ukuthi ngoba ula kwi-first ku-mother of all yini oyizwayo noma ubona kwenzakalani ufila kanjani? Sure, ngibona abantu behlangene be-celebrate uMaskandi. Now it's celebrated and it's recognized. So into emnandi kakhulu le ukubona wonke umuntu ehlangene ngoMaskandi njengoba bebeshilo before bengayona into ethandwa abantu abancane manje sihlanganisa wonke umuntu kanje. No, ngiyabonga kakhulu ngendlela ochaza ngayo. Into ekhona into engifuna ukuyithola la kuwena ukuthi wena njengoMiss ngathi uyichaza nje mfethu uzizwa kanjani njengoMrs South Africa uzizwa unjani ngobula kuMaskandi wena ngiyayibona wena mhlawumbe ithi ngokuqala mhlawumbe ufika ku-event enjengale. Mina ngizizwa ngijabulile kakhulu, I'm happy, ngijabulile nje just ukuba la to experience abantu basekhaya becula nje, ngijabulile kakhulu. No, ngiyabonga mfethu like abantu mhlawumbe like ngoba ubhala uMrs South Africa uzoya somewhere mhlawumbe uyoperforma noma mhlawumbe uyabizwa makhona ama-program akhona noma kwenzakala kanjani ngabantu abafuna ukuxhumana nawe kwenzeka kanjani? Okay, abantu abafuna ukuxhumana nami bangangilandela ku-Instagram, it's Vanessa VANNESA Ngobese. We do different fundraising charities. We attend events as well, so yes, bangangilandela ku-Instagram and Facebook as well. No, thank you so much for isikhathi sakho. Bonga mina Nkosi. No, siyabonga kakhulu bafowethu sike People's Park la ePeople's Park bafowethu ku-mother of all. Thank you so much. Siyabonga kakhulu.